Lensizwa siyayazi kumabunjwa siyayazi enquthu yaziwa indawo yonke eNingizimu Afrika ikhaya emfeze emnyama khuphuka lapho mfezi akonakele number 5 MEC Jomo Sibiya lolu hlanya lolu ngola mekathala lo yale nuzule nalo lolu hlanya lolu ngola mekathala lo yale nuzule nalo yale nuzule nalo Phumlane umsakazo noKhozi FM imfeze emnyama suka madoda angazi mengaphosisi imfeze emnyama manje mangakhona ka4 ka5 mekufika abantu lapha bezokhetha ingoma bese beyikhetha futhi ingoma beyikhetha kakhulu yilo lelo hlanya uthi uhlanya lwami madoda ukhethe yona ke lapha ku MEC wathi ke ufuna ingoma ethi uhlanya lami la imfeze emnyama kanje manje siza ngapha ke manje kumphemba siza ukuthi yena kuphemba uthini hey ke basiphemba manje eza ku number 5 wakhe mphemba hayi kunjalo FK lapha enkandlo yazi ukuthi uMaskandi la waqala khona
Yep. Ngezwe nje umhlonishwa wethu waqala enquthu waqala lapha kanje ake ongaziyo abalaleli ngibaphathele ingoma yekhansela ekhala ngobuvila isihloko esithi ivila awusuka madoda ivila ikhansela no JBC umfoka Mkhize ehlala bemthuko wafaza amadoda bethu yafanini suka madoda uthi ingane yami angeke vele uyivila wena ngeke uhlale ngisho emendweni buzo ohlala nami ngiyakwazi mina uyivile mina okunderstandayo ingoma ekhathi noma kanjani lapha kwaMphemba lapha ke uThami Ntuli konakele emsakazweni Ukhozi FM Kunjalo emsakazweni Ukhozi FM noma ngevila noma bengithuka bethi ayikhona ngikwazi ukusebenza ngiyavila lapha kodwa kumzali wami ngeke zangilahle uthi buya mntana ngizohlala nawe kube mnandi ngendlela esimanga emsakazweni Ukhozi FM nokwingoma ke khethwe lapha ke imeya ke lapha ke yase King Cetshwayo district ubaba uThami Ntuli unumber 5 wakhe kanti already sisutholile futhi unumber 5 lapha ke ka-MEC mhlawumbe sesingasho ukuthi ke namuhla ohlelweni Sigiya ngengoma njengoba wazi ukuthi sivashela lapha kongqongqoshe zokuhlalisa kwabantu nomsebenzi omphakathi uJomo Sibiya kanye nomhlonishwa uThami Ntuli umeya seKing Cetshwayo #ezekhethelo eziyishumi wena uhamba nobani kubona bobabili sekuvuliwe noma kanjani ke lapha ku Twitter i-Twitter poll yethu usungaqala nawe ungeneke impela uvote sekuvota abantu abawu19 lapha ngeze ukhipha ukuthi bathini kodwa bawu19 imzuzu esele 38 minutes hawo kodwa bajwayela leyo kuhlala kanje kuthiwa kuyavota kuhlala sikulesodwa ngeke kubi ABC sengikuwena njengamanje sofuna number 4 DK baba ziyabulalana yabona nje bangithe kwena siphuma enquthu mangithi inquthu ikhala kaMaskandi bakhona abawuqala kodwa basebesinika wayikhala lethu awuhamba uyenquthu ubheke enquthu yobafica oMaskandi ubone ukuthi ngempela ikhala umbabala ubone ukuthi insizwa ngempela njengamanje ngideka le eqhudeni ngifuna ukukhuphuka ngeseqhudeni lapha emsamo kwesenkosi usithole ngilanda ama AK47 uJaiva lapha ngimaze ekhulake lo mfana eseyigida ngoma likaMgqumeni khulisa uMgqumeni uyazi uma ukhuluma ngebhova likadikadika ukhuluma ngomuntu samaze yalapha osaziwayo benokhangelani bayiseba neqembu lakhe ama AK47 noJaiva uye ke manje ngithi asikhuphuke ngaye sinywa kakhulu sibheke eqhudeni sithi ayikhala eqhudeni khuphuka lapho Jaiva ama AK47 athi intaba ezikude sizinsizwa wemacingwane sizinsizwa hayi ngiyabona konakele kakhulu MEC angazi kodwa ke intaba ezikude ama AK47 uDriver zimnike ufoka mise ufundise ngafundile
bathi intaba ekude emsakazweni Ukhozi FM ama AK47 suka uzwa noma kanjani iphimbo lapha lika Jive zimnike okuyilona ke elihamba phambili la kuma AK47 ingoma lekhethwe ke MEC lapha ke uJomo Sibiya number 4 wow suka madoda kanti njengamanje ke sifuna number 4 lapha ke kwemeya lapha ke siza ukuthi lapha komphemba uNtuli zankomo usompisi kandlela uphetheni yena sompisi yabona amacengwane manje sibheka lena ke emsinga sisuka lapha nenkandla ekhaya lomasikandi lobu uyazi ukuthi ubani ohlwanisa unyane ogcwalisa imabhidi manje ke sibheka lena emsinga ke manje silanda insizwa lapha na umtshengiseni ihloko sengoma esithi vika thonga lami hey impela zolibhazi ithonga la lisize livike ngoba kubi kakhulu hayi ke ziyagadla yazi ziyagadlana madoda ke umtshengiseni indidana usuka madoda ayenifike mathonga kethi hanongifike ngoba kade nasemfeka abantu abadala hanongifike yenifike abantu abadala hanibongifike ngoba kade nasemfika mathonga hanibongifike yenifike mathonga hanibongifike ngoba kade nasemfika abantu abadala hanibongela ahenifike mathonga ke hanibongile ngoba kade nasemfika abantu abadala hanibongile nangilaya batabadala nangithwesa lobunzima nangithwesa loludimo anibongela ngithi nangilaya mathonga ngithi nangithwesa lobunzima nangithwesa lomulelo anibongela nangilaya batabadala nangithwesa lobunzima lo nangithwesa loludumo anibongivela nangilaya abantu abadala nangithwesa lobunzima nangithwesa ukuthandwa abantu anibongivela impela sonto siyiqala no BK Mkhulu Sigiya ngengoma Ukhozi FM luhamba phambili Jala jala kubalola isemanzini Jala jala kubalola isemanzini Ngithi dala dala kubalola ngisemanzini
Dala dala kubalona isemanzini Dala dala kubalona isemanzini Dala dala kubalona isemanzini Dice manzino, dice manzino, dice manzino, dice manzino, dice manzino, we babu, dice manzino. Dice manzina huevo, dice manzina, dice manzina huemalo, dice manzina, dice manzina huevo, dice manzina. Bashaya niye bebona lapha ke indodana yakhe lapha ke eyibiza kokola Umfazi oshaya umthetho angekakayi indodana ominyenza mntanami oyibekezelela yahlonishwa indoda Umfazi oshaya umthetho angekakandi Mntanami oyibekezelela Ewena yahlonishwa indoda indoda nominyenza mntanami oyibekezelela yahlonishwa indoda Njengoba umfazi oganile angazi ophongolo madoda entumbane noma kanjani ugatshene ethi ke emendweni mntanami yahlonishwa indoda nemiphuza nemibhema nemihamba ibuye ebusuku awuthi vu uyayithulela nje angazi ke la MC ngoba le ngoma nje obithi yona indlela ekhuluma ngayo ithi umuntu wesilisa lapha ke uyahlonishwa emendweni kunentombazane ke eyithatha le ngoma yasishange yayi version isithi manje hayi umuntu wesilisa uyahlonishwa cha ithi yona umuntu wesifazane meshadile uyahlonishwa noma engaphuza bhema hamba zabuye ebusuku Ahlonishwe wonke umuntu abahloniphana abantu abahloniphana abantu bonke abantu abahloniphane kwazi ukuthi umfazi unendawo yakhe nendoda inendawo yakhe akekho uzothatha indawo yomunye kwazi ukuthi indawo kalo eyomunye enye yomunye qhutsheke kuya phambili kuphila kodwa ngiyafisa uyizwe le version encane Oshaya umthetho angekakandi mntanami oyibekezelela Umfazi noma ngenza mntanami ubombekezelela Uyahlonishwa umfazi Umfazi noma ngenza mntanami ubombekezelela Noma krufa, noma jola angabuye ekhaya uyahlonishwa umfazi madoda hayi singalahla amasiko madoda amacika wenze kahle singalahla amasiko madoda abe kuzizwa nje ukuthi kukhona enye version yakhona MC kuna nje manje siyabuya ngoba MC usuka ngapha mawuya ngako North Coast ngathi mayithe yona hayi ngeke yona ishone ezantsi manje nesifundazwe meya kwenze njani kunjalo impela ngishona ngezantsi manje ngilande ithwasa lekhansela ngengoma ethi ngicela ukuconfessa hey Uyalithanda ikhansela uqale ikhansela iTV la manje sethi ke ithwasa lekhansela Kinama crush awu2 ngiyacela ukuconfessa mngami uwabiza namagama uyobuyela nekhaya umphembo mayihamba kanje Ngicela ukuphumela mina ngicela ukuconfessa mina ngicela ukuphumela mina ngicela ukuconfessa
Nginamakrasha amabili inkinga ukutawazi Inenkinga lemanye ngiyawaphupha noma ngilele Nginamakrasha amabili inkinga ukutawazi Ngiyawaphupha ke manje ngisho ngilele Ngaphupha uthandaza Ngisho yena impela lo esebenza kumvango Awu ike ngaphupha uthandaza Ngisho yena impela lo esebenza kumvango Awu ike ngaphupha uthandaza Ngisho yena impela lo esebenza kumvango Ngaphupha uthandaza Ngisho yena mpela lo wayesebenza kumvango Inkinga kamuzi niphi kulelo phupho lami Ngisho simthola yena lona usebenza ukhosini Azi babahla abantu babahlengishe ephusheni Lami igama libe khona madoda ise South Coast ubahuphe libe khona nami libe khona lami igama libe khona lami libe khona mabebizwa bonke amaskari mabebizwa bonke ngifuna ukuba khona nami Embusweni wamaskandi wonke bafuna Embusweni wabasebenza kanzima Abantu abadumile ngifuna ukubizwa ngibona nami Abanemali funelami igama labo Hayi babo umaskandi abanemali ngifuna ukubizwa kubo Aniswa ilele ubo bonke abahamba ngezimoto Unotholakala manje abahamba ngezimoto nami ngifuna ukuhamba ngayo yemadoda yemakameno maskandi bonke Magbizo maskandi abahlelekile Una magbizo ngama-festival ngitholakale Emcimbini ngifuna ukutholela igama njengabanye Magjajulo nami ngimenyeza Mabejabula abalandeli nami ngimemeza Memezane lami igama abalandeli bami Memezane bafowethu memezane Animemeze nithi bahuphe ngizwe Ibe khona na ngoba menyezwa Ibe khona Ibe khona Ibe khona Bomaska abahlala endlini enkulu Ibe khona Ami ngifuna ukuba khona lapho bafowethu
Umfoka khabazela noma kanjani bahuphe emsakazweni Ukhozi FM libe khona nami igama lami lapha ke number 2 okhethe lapha ke imeya lapha ke njengoba sesiya lapha ke kunombolo 1 sukani madoda kwajabula insizwe lapha ke umncwabo uyahlehla sona madoda ethi happy ke ngiyakuzwa uphethe noma kanjani ikhulu ngithi mina all protocol observed Ebisingi kwena manje. Ngikwena manje. Siyaqhubeka ke manje siyavala ke manje. Siyavala manje. Uma sivala kufanele sivale kuzwakala ukuthi iyavala inquthu. Uyela phansi kwelabashoko bezwe wentombi iqoma ngegugu enquthu. Masithi ikhala umaskandi sikhuluma ngoba akekho omunye umculo owafika kulensizwa engiyilethayo njengamanje. Uma uhamba ubhekele eqhudeni empofana uzokwazi ukuthi khona bani lapho. Khona ibhova likadikadi kumuntu ekhathele buyokhuleni. Uyamazi ukuthi lo yamuntu loya wayadlula emhlabeni isikhathi sakhe singakafiki kube namhlanje usekhona abacula abaningi bakhiwe uye bayakwazi ukuthi kube namanje ukhona yena ngaba bayakude kakhulu silanda yena ke manje idla amanzi siyazi ukuthi inkunzi le eyenza umaskandi yawuthatha obeka phezulu sibuyela kuyena siyothi imgqumeni akazivalele manje ibhova likadikadika uma lithi SMS sisenquthu kwelabashoko bezwe wentombi iqoma ngegugu yakhala mthemba sikhala ngempela ke manje kwesikaso sobala number 1 sobala esandlwane bobuza mangisi ukuthi siwawenzani esandlwane yebo ngazi ikhanda lendoda siyalishaya ratata Say